umsakazo woKhozi FM kuthiwa uzovela emsakazweni mhla wakhokhela bonke abantu abakweletayo imali yabo. Bafethu nginibingelele ngiphinde namukele kule channel ehamba phambili lami igama ngempezeko untuthu wakho malo bathi la sibona amagumede. Mawuthi umusha la ekhaya ngicela nje ukuthi subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Kuyindida ukumisa komsakazo zakhele igama emkhakheni wezenkolo emsakazweni woKhozi FM USbu Buthelezi ukuthiwa sokuphela izinyanga engekho emoyeni kulandela ukusolwa kwakhe ngokubandakanye ekuwakeni wabalandeli balo msakazi imali bebekuthiwa bazothola inzuzo kodwa bagcina bengayitholile. Kuthiwa ngemuva kokuba abanye abalaleli bakhona ndekwazi kwafika nakubaphathi bale stage bakhethe ukuvele bamise emoyeni kuthiwa uyoze abuyisele mhla waqeda ukubuyisela imali yalaba abakweletayo. Ukuthola kwemthombo abezindaba laphana ngaphakathi le station eziphelile izinyanga ezimbili omsakazi emisiwe futhi kakwaziwe ukuthi uyoze abuye nini ngoba abantu abakhala ngokuthi abakweleta baningi kakhulu. Laphana kuthiwa le mali engaziwe ukuthi ingakanani abantu babayitshala enkampanini ebizwa ngokuthi abombuso investment bese kuthi emalini oyitshalile ubuyela imali ethile. Abantu bebekhala ngokuthi bayagcina ngokufaka izimali zabo bangabe basabuyelwa ilutho kuthi uma bayifuna bengacaciseleki ukuthi kwenzakalani. Omunye wabake batshala imali kule nkampani ucela igama lakhe ukuthi lingadalulwa uveze ukuthi watshala imali engango 25,000 wamarandi ngonyaka odlule ngesithembiso sokuthi njalo ngemuva kwezinyanga ezintathu uzothola inzuzo imali engango 10,000 wamarandi. Uzame waze wahluleka ukuxhumana nalo msakazo kodwa kuthiwa leli business lakhe wayikhuluma ngalo nasehleleni lakhe akukho angakuzamanga lapha ukwenza ufuna ukubuyisela imali yakhe njengoba nasemahhovisi abo seze waya wakhathala kodwa kalutho ukusizakala lapha. Uthi lapha ngisho efona abantu abasebenza khona balokhu bebamba bayeka bangachazeleki ukuthi kwenzakalani. Uze waya kubameli ukuba babhalele lenkampani bafuna imali yakhe kusho yena lapha. Leli bandaba libonile incwadi ebhale ngabameli bethi bayifuna ukuchazela ngale mali eyatshala ikhasimende labo ukuthi kayisazali kani. Njengamanje uhlelo lomsakazi Ndumiso lethula nguThembeka Zondo kanti ekwakwaziwe ukuthi uzobuya nini emoyeni. Imizamo yokuthola uSbu Buthelezi kayiphumelelanga njengoba ubengatholakala enombolweni yakhe. Le nombolo yenkampani ebekade ingabanja. Uzokhumbuleka ukuthi ngaledlula abezindaba abike udaba lokuthi ngokumiswa kwabanye abathathe emoyeni okungusipho Mbatha odume ngaka DJ Sigqameza kanjalo noproducer abohlelo basekuseni uMandla Magwaza noBabheke Mthetha. Laba babili sebabuyele emoyeni njengoba bamise isonto elilodwa kodwa uSigqameza nomisa inyanga yonke. Laba basola ukudlala ingoma ebingekho ohlwini lezi ngoma bekumele zidlalwe. uSigqameza yena ubemise ngezitolo zokudicela phansi igama lomsakazi. Bafethu bekuzona indaba enginika zona namhlanje kwesenkezelo. Ngabona mhlawumbe uthini wakho ukuphawula ngalezi ndaba ngicela hlangana lapha kwi-comment section. Niziphathe kahle ngane zakwethu nibe nosuku lomnandi nginithanda kakhulu. Siphinde futhi hlangane kwi-video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Ngingakhohlwa ukusubscribe, ukulike nokushare.